Africa my continent, Africa my home, se-Afrika okuyi-South Africa siKwaZulu. Ngeke ngisachaza ukuthi sikuphi nesifundazwe ngenxa yezimo zokuphepha nobucayi bodaba esihamba ngalo. Kulezi insuku ngeke ngahambela lapho kwaGubhuza kuseMzumbe uWard 12. Ngithe mangifika khona kuyudaba nje olubuhlungu la sibone khona sezwa kuthiwa kunomama nondodana wakhe ababulewe basebembelwa umgodi bafaka emgodini owodwa kwaMbozo kwafaka yonke into khona. Sisababaza lolo daba lolo kwasho ukuthi amaphoyisa aseyithendeni zabenzi bokubi. Izolo sithe mazivuka savuka nokuthi oyedwa useboshiwe, oyedwa sagcwele amathafa. Inkulumo yabasolwa ebheke kubasolwa ithi ingane zandawonye lezi zenza lento. Zinaso lesihluku. Kodwa ke njengoba sila esikhona engeke nguchazele kumsomluko ku 7:30 ebusuku. Ngizothetela umama ozala lezi ingane asilandise. Yena wabaleka ekhaya ngoJuly, mhlawumbe ngoJuly 15 ngoba kuzovulwa izikole bazonqondisa abakhumbula ukuthi eKZN ikole evulwe nini. Kodwa yena wabaleka ekhaya ngoJuly. Akabalekanga manje emva kwesigameko lesi sekubulewe abantu ababili bafaka emgodini. Wabaleka nje kudala ngoba lezi ingane bese zingozi kuyena nezingane zakwabo. Mhlambe kasimtetele umama ngeke nikhombise nizosixolela nje sizolokhu siyale ma awuthatha usibeke. Ubaleke nini ekhaya? Ngabaleka ngoJuly kuvulwe izikole. Yes. Mawubaleka ekhaya uhamba nezingane ezingaki? Ungazisho amagama azo. Ngihambe nezingane eziwu4 kusho ukuthi lo munye uzala izingane ezimbili unina wazo. Lenye uma wayo akekho. Uhlala eCape Town. All right. Lezi ingane ezisolwa ngokubulala ezakho nazo. Ezami zombili. Zombili. Yebo. Ilesibanjiwe eyakho. Yebo ilengakabanjwe yami. Okay. Kuwena zinkinga engakanani yini yadala ukuthi uzubaleke ekhaya wena? Ngangibalekiswe indlela lencane eyayikhuluma ngayo. Yes. Ukuthi nje ngiyabona ukuthi ngenzeka kuse ngifile. Yes. Kahle mina ngangizitshenta ngihambe. Ayi ngibone lengane yami yentombazana iqoqa. Iqoqa impahla yayo ithi mangi sengibekezele kwanele lengane sithenga ukudla zidle zisuthile zinomsindo azisuthanga zinomsindo sengikhetha ukuthi ngihambe. Hayi ngaqale ngathi ukuthula wathi ma wenze njani uyasala ngathi mina yakulungisa izinto zakho ngisathulile ngisacabanga nangempela azilungisa izinto ngizibone emezidlula azibheke endlini amehla abheke phansi. Zinokuthi mase zisusa umsindo zivene zishintsha amehlo ngathi zizilwane. Hayi ngathi mina nami sengihamba nawe ngisho endodakazini yami nami angisasali. Wathi nawe awusasali ngathi angisasali. Wathi angazi ke la siyakhona ukuthi siye endlini enjani. Kodwa usitshenile umnikazi wendlu ukuthi akuyona indlu engahlala thina nezingane ngoba iyanetha. Ngathi mina ayinankinga mesizothola ukuthula nje imvula ayinalo ubutho kunalo msindula. Hayi ke nangempela ngahamba ngingagezile ngisho ugeza ngigqoka ingubo sokuhlala ekhaya. Ongangokuba ngathi sengifika kudriver webhasi ngoba ungijwayele mengigibela ibhasi belijika ngenhla kwethu. Wangibuza ukuthi hayi bokwenze njani uzogibela noma uyaphathisa ngathi ngiyagibela ngani yami. Wathi yini ngathi hayi sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Ngeke ngikwazi ukuxoxa namhlanje. Ngakhokha ngohlala phansi ngase ngiyacela ngani yami ukuthi njengoba nje usuka la izingane zami uzithathe lapha nempahla ngaphambili. Mina ngaphuma mhlambe nezinto eziwu3 zokugqoka. Ngisele nalozo ingubo ezintathu kuphela. Ingane yami yakwazi ukuqoqa ile yaqoqa ngoba iyazi yona ukuthi iyahamba babengenandaba nayo nokuhamba nayo. Umphefumulo wami ofunwa kahle. Hayi ke sagibela ibhasi sahamba. Zabuya amafoni sifonelwa kuthiwa nishiye ingane nizishiyeleni lengane ngoba nganibuyile nina nizohlala ekhaya angeze nenze lutho zazinithusa
ngathi ilathe lami ngeke ngisakwazi mina ukubuya njengoba ngila bengibuza nanokuthi ngilaphi ngithi ngeke ngikwazi ukunitshela ukuthi ngilaphi ngila ngihleli khona la ngiphephe khona saphuma kanjalo ke ekhaya nako ke sengizwa lesimanga ngisizwile esingithena amandla ngoba lo muntu oshonile umalume wengane zami zona lezi ezisolwayo ukhulwazo lokuthiwa akasekho. Uma uzwa kuthiwa zimbulale ngoba zifunani kuyena angazi ngempela ngeke ngikwazi ukuchaza ukuthi bezifunani kuyena angazi ngempela ngeke ngikwazi ukuchaza angazi lezi ingane zike zaba naso isigameko esicishe sifane nalesi phambilini noma ziyaqala angazi ngizwe kuthiwa khona umuntu ezimbulele kodwa kunabafana ababili ezabashaya abahlala kaMthandazo ezaziqala nqa ukwenza into enje kubona ilabo kuphela okunye nokunye hayi angikaze ngizwe ngoba le enye endala beyingevihlonipha nalencane ibingevihlonipha kodwa le ndala ibihlonipha kakhulu ongangokuba endlini bithutha amanzi agcwala indlu yenze yonke into bipheka nalencane ibipheka uzuyithi namhlanje manje yakubona ukhathele ngicela ukukuphekela ingiphekele zijike bumina ngifuna uqamba amanga bezi right ngaphambilini zangijikela ukuthi sijikwe yini ngazi. Esikoleni zagcina kwaba iqedile isikole lendala akazisebenza hayi mhlambi into enye into eyiphazamisile iID bingashayeki njoba ngisho nje ngithi kwafonwe Home Affairs ngaxa ukuthi ithi ngoba bisifunwa amaphoyisa ayifunile amaphoyisa ayifune engayitholi agcine engayitholanga agcine engasayifuni ifunelwana amaphoyisa ayifunela ayifunela labafana babashaya laba abahlala kwaMthandazo kusho ukuthi amaphoyisa amefika ayefika ngqongqose ayefika evulelwe yimini ebusuku lo elele kwelinye ikamera mina ngilele kwelinye udade wabo ngihambe ngovula ayebuza mina ukuthi baphi ngisho ukuthi mina ngisizwile isicapha sikhala kusho ukuthi sebebalekile angazi ukuthi neyayibatshena emzimbeni wakhe ukuthi nanka amaphoyisa ngoba engafiki ngeyimoto ayihamba ngeinyawo ngangivele ngizokukhala isicapha zibaleke ngazi ukuthi zaziwabona kanjani namhlanje ngazi ukuthi zazazi kanjani thayeza nginokudideka nami engqondweni hayi ke ilelo nje icala engilaziyo ababefunelwa lona mase ethi ke lo esekufanele ayoshaya iID ngithi ngihamba naye athi kumina meke kwavela iveni yamaphoyisa wazi ukuthi ngiqala ngawe ngophuma ngawe eminyango ushiya wena ufile ngiphuma ilento ke yangisabisa ngihamba ngayo komunye ubaba engeke ngimchaze ngiyozwa wathi lo baba hayi hamba ufike uyincenga ingane yakho uhambe uyoshaya iID singaphuma manje ngathi ngithi ngiyafika ngithi ngizoyincenga yathi nje ubalekile iyona ke lento ke beyithi ayisayidingi neID idinga ukuthi kufe mina inangaki mhlambe lengane mawusakhumbula ekhuluma kanje ngicathi na 24 ilena 24 enye inangaki angazi nabani mina 20 encane kunalena 24 indala le ebeyifuna iID lencane iyaphuma yayo okay uchazelwe ngalesi sigameko la ebulale khona umalume wayo lezimbulele yebo umalume nokhulu kukhulunywa ngokumba uyibuka noma uyilalele ukumba umgodi into besingayenza zizombili noma into le besingayenza zinabanye abantu ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza ngoba ngikwazi umgodi ungakanani angiwubonanga futhi ngizwa ngendaba kodwa uthwana ke egcekeni umgodi okegcekeni emva kwetoilet kuthiwa isimangaliso khona lapha ekhaya engawazi ukuthi manje ombiwe uhleli engawazi noma umbelwa mina ukuthi mengibuya ngizobulawa ngifakwe nezingane phakathi angeke ngazi lowo ke kuthiwa kwacelwe abanye abafana bawumba zabathengela ibhodlela
angazi ukuthi lowo bombelwane uthiwa lo omunye kuthi udadewabo bethu uzofuya iy'nkukhu zakhe zafuyelwa nemgodini. Kuthiwa zasho njalo zoboleka ipiki lokumba zathi besisomba la siyomba sifuna ubani uthi uzofuya iy'nkukhu. Lo mgodi umbiwe wena usekho senibalekile. Umbiwe ngasekho angikwazi mina ngashiya ngekho kumgodi egcekeni ngizwe nje sengizwa ngabantu abafonayo abathi kuthiwa kunomgodi ogegcekeni kuthiwa isimangaliso. Kusho ukuthi lento lo mgodi ombiwe lapha mase bewumbe ekhaya befuna ukunifaka emgodini odwa nonke njengoba benzile lapha kukhulu wabo nomalume wabo. Hayi kungenzeka kodwa anginalo isiqiniseko kodwa ngendlela ekwenzaka ngayo kumina ngiphuma kwakunzima kakhulu. Wazi omunye womndeni wathi kumina musu ukubaleka kangaka ngathi uzowa ibhasi lizokulinda ngathi mina ngenzela lingangishiyi wathi ngeke likushiye ibhasi udriver sayochama okuyena umene iqiniso ongatshena umndeni lomunye ukuthi ngaphuma kanjani lapha endlini ngesikhathi ngiyebhasini. Ongatshela abantu ukuthi awuyona ingxenye yalento eyenzekile bengingasekho nawe waphuma ubaleka kanti nawe uzombelwa umgodi okhona lapha egcekeni esingazi noma bekuzongena wena noma izingane zakwabo noma ubani kodwa sesiyabona ukuthi kusho ukuthi ukhona obezofakwa kulwa mgodi. Hayi ngempela ngazi ukuthi bekuzofakwa abantu. Okay. Izingane ziyafunda. Asafundi ingane ngenxa yokuthi nibalekile. Sisabela impilo yazo emgwaqweni ukuthi mezibonwa zingaqhutshwa zizolethwa kuthina. Nala sihleli kanzima ngoba siphuma izingane izona ezikha amanzi. Nalamanzi esiwakhayo ungawabona brown. Amanzi ala abantu bala hayi bathi akhokhelwa amanzi bawathenga. Abasikhisi sikha la ababekha khona kudala. Brown kagubhuza kuphuzwa amanzi amhlophe. Lawa la brown angazi noma basawasebenzisa nabantu balabanye. Sikukhiwa lapho ke izingane sihlala nazo ngaphakathi endlini njengoba nibonile nifika sihleze sikhiyile sihleli ngaphakathi endlini. Siphuma ngoba siya toilet sibuye singene endlini. Hayi Africa my continent. Hayi kushubile la. Kushubile kwangempela into esicelayo la ama department of social development mhlawumbe ungasilekelela kube uSAPS nabe ngasilekelela kulesimo sikusona. Mhlawumbe namanye ama department engakwazi ngiwabala. Bese kuba ke nabantu ke besintu abakwazi ukuhlanganisa izinto, ukuhlaziya izinto, sibonga ukuthi lo mndeni ungalekelelwa kanjani ngoba izingane mayizivele iphinduka nje izilwane zibe namandla ukuthi zingenza umkhuba onjengaloba sekucace bha asibona amaphoyisa azona abashushisi asibona abashushisi azona izimanje kodwa nje ngokubuka nje izinto siyabona ukuthi abasolwa yibo labo. Into ezokwenzeka la umama ngoba ehleli la nezingane zakhe nabazukulu lento le izoba strainer kakhulu. Siyacela ukuthi kube khona department ezosilekelela ukuthi besuke la beyohlala endaweni ephephile ezoba ngcono kakhulu kunala. Angeke size sisho futhi nanokuthi ubani osibizile la ubani obabhacisile ngoba senze ukuthi bonke abantu bephephe kungabe ukuthi kusuka kwethu la makuvela le video besithola ukuthi ke sekunabantu abazohlaseleka sekhona nabantu abazohlala ngesinqa esisodwa. Mhlambe mama yini ongayicela kuhulumeni yini ongayicela kubantu base South Africa? Ngingacela bangakheli ikhaya. Ngeke ngikwazi ukuhlala emqashweni nezingane bese ngijwayele ukuhlala ekhaya. Nanokuthi umuntu ongaphili okhulayo. Engane zingiqhathela nomndeni. Angizena mndeni wami. Kuphelile ngami emhlabeni. Kuphelile kakhulu. Anginalutho nento zokugqoka zayo zithathiwe kwathathwa nempahla yami
bebehlukaniselana ngayo. Umkhwenyana wakwami engithengela ama-tiles awu-38 amaphakethe ethi wenzela ukuthi mase ngakha ngibokwazi ukwafaka abawathuthile bekufana nokuthi bebelutha bathathe yonke into abebengakufuni ukuthi bakuphihlizile baphihliza namawindi nesigaba ngazi noma kwathiwa baqaqa nogesi intambo yakhe esayisekho angiboni ukuthi bebe basangidingi kuleya ndawo ngenxa yale ngane zami. Kanti vele wena kade wahamba kuleya ndawo? Kade ngahamba ngosizi lami nale ngane. Ngabe phela lento yenzeke ngekhaya futhi ngabe ngibulewe ngibonga uNkulunkulu uthi ngabona ukuthi kufanele ngihambe ngoba mhlambe ngabe sengishonile nami ngaba ngisekho. Abantu besifazane. Nyanga abantu besifazane. Sinabantu besifazane abahlukumezeke ngalolu hlobo ngoba abantu abaningi la abantu besifazane. Izingane la ezamantombazane. Mhlambe nawe human settlement. Siyacela Mthombeni ukuthi uvele mfowethu. Nibuke ukuthi kungenzani labantu ningabathatha nibabeke kuphi. Lapha ningabathatha nje nibabeke khona. Bakhele leyo temporary structure kungaziwa kungazi umuntu ukuthi bakuphi ngoba isimo esila sibonge futhi nanalona nje osidonsile wasinqiza indlebe ukuthi uma walezi ingane ula uzani nizokhuluma naye nizwele kulezi ingane ziyingozi kangakanani bancane abazali abakwazi ukukhuluma bekhulume beme ethi ingane yami yonile. Abazali bayayivikela izingane zabo. Abazali abakholwa akulula ukuthi usheshe ukholwe. Kodwa lo mama washesha wabona ukuthi uyazini ingane zami asiphumeni la. Angeke sizikwazi ukuphila. Bantu base South Africa nabantu balapha eMzumbe lapho kwenzeke khona umonakalo. Hayi lubukeni udaba hayi mama Mxoleleni akekho kulesi scheme akekho kulento ngendlela ke umuntu alalele ngakhona nangendlela ezwe ngayo mawukuthi wahamba ngoJuly lolu daba lesigigaba esehlile sehle ngesonto elidlule okusho ukuthi izingane zakhe ikhona into ekhona cela nabathandazi bakithi nenyanga ezelaphayo mangenze ukuthi mhlambe nama psychologist angazi ukuthi ingakuphi nje ayibambe ngempela ekhona ke kubukakala ukuthi lezi ingane zinani ngempela zinani nje yini lezi ingane amakhandazo khona la emakhandazo angawageqa amakula kukude la ngiyakhona kukude la ngikhona khona ungakusho ntotakazi ukutetela ukufela khuluma nje ukhona lapho ntotakazi noma yini ongazikhuluma ntotakazi khuluma ngane angazi ukuthi mina ngibathini kodwa kubuhlungu konke okwenzakalile ngoba thina sisaba nokovela lapha ekonakele khona lengane kubuhlungu asazi kuzokwenzakalani kubuhlungu ngoba kade sasikhuza ingane zasekhaya ukuthi akuyona impilo ukuthi ngahlezi niphila ukubalekelana namaphoyisa noma ngabe yini enihlukumezayo ukhuluma nathi zingakhulumi nathi bangaphi kwakho
umdala abadala kunawe? Mina ngimdala kunabo, bancane kunami bona. Mina ngimdala kunabo. Laba abawu-2 nje bancane kunami. Nami ngisamile nje ngisengizohamba. Ngakhuluma nalo mncane ngoba lo mdala ubengakhulumi. Yes. Ngathi mina awunqende ubhuti wakho ukuthi ahambe ayoshaya i-ID. Khona imali encane enginayo ngoba umholisi wami ibengudlala kagubhuza wawuze kumina. Yes. Ngizonikela ngayo ukuze ngithole usizo. Yes. Wathi ayi akasayifuni i-ID. Bathi mayini sihlalile la ngoba asazi ukuthi sonini. Kodwa njalo mengiphaphama nginomsindo ekhaya. Noma ngifika nginomsindo wathi mina ngikhathele ngiyahamba. Sengikhathele. Umuntu unciphe ngisho emzimbeni. Behlezi kunomsindo ekhaya. Njalo uthi uyezwa kunomsindo. Nomncane umsindo uphenduka ube mkhulu. Ngabona ukuthi ngihamba. Wathi uma nami ngiyakulandela. Wangilandela-ke kodwa eyokuhamba nje yaqalwa yimina. Ngathi ngiyahamba manje la ekhaya. Sengihlalile. Yes. Kwanele ngoba obhuti bami ngenkathi befuna amaphoyisa. Babehlala ekhaya egcekeni kube ngazuthi thini esibafihlayo noma esibavumele. Kanti uma wabatshena wathi kunephoyisa lasekhaya wathi hambani lizonikhapha niye e-police station ukuze nihambe ni-athende lecala ngeke nigcwelele. Bavalele sengathi baya lapho. Bangaya lapho. Kwafika iphoyisa lasekhaya ngeke ngilisho igama layo. Lafika labuza uma hawu sisi iy'ngane. Wathi uma ibiy'ngane zihambile. Wathi hhayi azifikanga. Sazibona-ke sezilibe ziqala lokubaleka amaphoyisa afika zingekho. Futhi mezilandeliwe la zikhona zithi uma ushilo. Namafoni ethu beziwaphenya ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi efonini. Nokuthi obaba afonelwayo. Besigadiwe. Besingeke nawo amaphoyisa sikwazi ukuwafonela kodwa khona ziwabaleka behlala egcekeni ekhaya. Fana nje umphakathi bosibuka kabi. Kanti nathi besingenakho ukuthi singafonela amaphoyisa. Vele noma efika ziyabaleka. Njengoba zibalekile. Umina engaqala ngasungula indaba yokuhamba. Yes. Futhi ngangayiplananga. Ngasho ngesikhathi engavuka ngaso nginomsindo ngathi ngiyahamba-ke manje. Ngaqala-ke ngapheka-ke izinto ngapheka. Ngasho ukuthi kuzona ngiyahamba. Lokudla engangikuthengile futhi ngiyakushiya nakho. Yes. Ngizobona mina ukuthi ngiyaphi. Ngenkathi ngithi ngiyahamba ngiyapheka ngazama umuntu wasisiza. Bengiloke naye ngimcela ukuthi ngicela angisize. Ebona ube ngazuthi ngiyadlala ngifuna ukuhlala nje ngedwa endaweni eyodwa. Wathatha serious ngendlela engangikhala ngayo. Wathi kanti uqinisile. Ngathi mina ngiqinisile wangikhulumela nobaba wakhe. Ubaba wakhe wavuma wathi hayi singayi kohlala kule ndlu. Ayakha yena wangayisebenzisa wayishiya. Washo futhi ukuthi ayikho right ukuthi ngahlala abantu. Ngathi mina anginankinga nginokulala ezihlahleni. Ngizohlala kuyona. Okay. All right. Mhlawumbe asikhulume nomama. Uthe niyafisa ukuyovela emndenini. Lapho kwenzeke khona isika umuka. Yebo. Nimani ngathola abantu abazanganiphelezela ningakwazi ukuthi niyovela. Yebo ngoba ibuhlungu into eyenzeke kubona. Nangimina ngabe ibuhlungu kube yenzeke kumina. Nangimina ibuhlungu namanje ibe iyenzeke kanje. Sowuthuka ubuhlungu. Sibe simndeni owodwa. Umndeni owodwa kakhulu. Ugogo wakho loya. Yebo ukhulu wami lo tholakele nomalume wami lo munye. Umalume wami. Okay, sithathe siye ngapha kumama.
nawe ma uthe ubungafisa ukuthi uhambe uyovela emndenini? Yebo, bengingafisa ukuthi ngobakhalisa ngixolise Yes. ngey'ngane engizizalile. Yes. Ngixolise kakhulu. Bengingazithumanga, bengazi nanokuthi sizokwenza into enje, kodwa ngabona kumina ukuthi zizilwane. Bengifisa ukuya, kungashiwo ukuthi njengoba ngabaleka, kusho ukuthi mhlawumbe ngangibaleka ngoba ngihlangene nazo. Babone ukuthi angingene kule nto eyenziwe yingane. Bengifisa. Kodwa-ke bengifisa ngathi ngathola ukuphepha ngoba ngibuka indlela okuthiwa kubulewe ngayo leyandle ukuthi mengaqhamuka kaGobhoza ngabulawa. Angazi ukuthi ngathola abantu ongangiphelezela. Ngiye ngobona ngibuye. Yes. Ngoba ngibona ukuthi ngakwazi ukuya emncwabeni ngendlela enginoshukela ngawo. Yes. Ngibona amabhokisi aphume ngey'ngane zami phambi kwami. Ubaba wey'ngane zakho uphi? Washona. Washona nikhona lapha eGobhoza noma? Ngangithenga umuzi eMabheleni ngesikhathi eshona. Ngase ngibuyile eThekwini ngoba washona sesihlukene naye. Oh, okay. Ehhe. Lezi ngane uyikhuliswa wedwa nje? Bengizikhulisa ngedwa nje, wangixosha lencane yayinesonto engixosha endlini. Kwakunomuzi sasiwakhile efolweni. Nje wangikhipha ngesihluku. Yes. Ngahlangana nomuntu ngwela umgwaqo. Emgwaqweni oyembumbulo. Yes. Noya ngaphakathi efolweni. Ngangwela malapho la kuthiwa ikebhodini khona, ngwelela ngaphesheya. Umuntu uzidakelwe, ngiphethe ingane, ngiphethe nempahla, ngigodlile, yayingakabeletheki, yayisagoqo. Yes. Kwathi nje lo muntu hayi waliwe lo, ngiyambona ngempela. Waliwe nje qoba, akekho umuntu ongahamba nengane encane kanje ebusuku. Zehle inyembezi, ngafika ngumuntu ongakwazi ukuthi mengizubhlungu ngizibambe. Ngafika ngikhala kanti. Okuyena wangimukela ngathi ukuhlala kuyena. Ngase ngidlulela ngaphakathi ngoqasha. Ngabuyeke lapho ngathola umuzi engawuthenga khona ebhodini ngahlala khona. Ngakwazi ukuthi ngizikhulise lezingane. Zithe sezikhulakhulile, ngisakhumbula ukuthi baphuma befunda bani. Ngase ngihamba ngiya ngoba esethola uma wengane omunye. Ngibona ukuthi hayi usangene kakhulu, umsusemsanganisile, usekasuke phezulu eze kumina azongisukela ngoba sasisondelene. Mengingabuyanga ubaba walengane abona ukuthi uze kumina azofuna ukulwa nami. Ngavene ngabuyela emakhaya ngayothenga lo muzi owawuke eMabheleni ke ngahlala khona. La ngahlala khona ngangenelwa abantu khona babefuna imali yomholiswane yayiza kumina bangayitholi. Ngabuyela kaGobhoza, ngase ngibuyela kaGobhoza kanti umfowethu washona. Wayibhalisa umxhaso, ngathola lowo mxhaso ke ngahamba ngohlala nalezingane ngizikhulisa ngedwa kungekho umuntu. Lezi ngane ayikho into ethi bekubangwa amafa, ayikho into ebangwa nalomndeni. Hayi, akubangwa lutho. Hayi, ngabe phela mhlambe mebethi mekuthiwa kubangwa amafa ngabe zazithunywa abanye bakhona, mina alikho ilifa elingangithinta la khona. Angihlangene nento yakhona eyifa. Mina abazali bami bashona nabafowethu bonke, ngeke ngolwela uma ophakathi ngilwela into zakwakhe. Cha. Nazo lezingane zihlangene nento yalapha. Eyilifa. Lezi ngane ayikho into ethi ukhona umuntu okungenzeka ukuthi bezimsebenzela mhlambe cover noma wajoyina umshwarensi, ejoyinela ugogo, ejoyinela malume wazo, wasesebenza lezi ngane ukuthi ayihambe babulala ngoba usefuna ukuyofuna imali yomshwarensi. Ayikho into ngasibe njalo. Ngeke ngizazi imfihlo enjalo. Uyaboya emshwarensi yaziwa umndeni wakhona. Mina ngeke ngiyazi. Yes. Angazi ngempela ngoba ngempela hayi ngeke ngize ngithi ngiyazi ngiqamba amanga. Angazi ngempela Nkosi yami. Angazi. Lento nawo ubona ukuganga kwengane, ubugebengu nesibindi esingasazi ukuthi zisithathiphi. Ubona nje ukuganga nje uqondile, hayi ukuthi khona mhlambe umuntu omndeni esingaze simsole sithi ayi mhlambe bahlangene nobani. Izona nje.
Habe ngiqamba amanga Nkosi yami engathi khona engimaziyo ojoyina umshwarensi mhlawumbe ubefuna amafa leyo nto into engagumbululwa amaphoyisa kuzona ingavela mekuthiwa kuyaphenywa mekuba ngempela ilonto mina nje angazani nendaba zomasingcwabisane ngoba hayi akuyona nento esike siyixoxe mesihlangene nje nabakhona hayi ngabe ngiqamba amanga. Africa my continent, Africa my home. Uma isahamba eyomnumzana, mayisilele eyebandla. Nanti udaba luseyithebeni sidinga usizo. Umama lo ehleli naye usisi omncane lo owusiswa lezi insizwa ezisolwa ngokubulala ugogwazo nomalume wazo. Uma wengane lo ozala izingane ezisolwa ngokubulala ugogo sibulala umalume. Uyayihlangula uthi naye usekubhaceni ngoba sekubhaceni nje wayibalekela zona lezi ingane. Ngicabanga ukuthi iclear, ngicabanga ukuthi icacile, cace bha njengonogwaja omhlophe ehlungwini. Umuntu sesikhulume zonke indaba. Sakhohlwa nje ukubuza umbuzo uthi njengoba nila ekubhaceni nje lokunafika nidlani nithenga ngani awusithathe mama. Kusho ukuthi mangabe kuyigrant kuholwe kuthenge lokho kudla kuvele ke kona besinako ukudonsa kanzima ngoba akekho umuntu osebenzayo nje ngoba kuyona lo madlana kukhishwa nemali zomasingcwabisane nje kunosizana likhona. Ikhaya liholwa lezi ingane eHoly Grant lincike kulezi ingane eHoly Grant. Usho ukuthi siyahlanganisela njengomuntu ogulayo ngihola le mali yokugula siyahlanganisela ukudla sithengeke noma iyayithi inyanga seyiyophela iphele sekutsheke kakhulu ngoba yikho imali engenayo akekho umuntu osebenzayo. Africa my continent ukudla zingubo Africa my continent ukudla zingubo noma yini ngoba labantu bayaphuma bephethe lokho abakuphethe noma yini eningasupporta ngakho siyacela bakithi ayibambe ikhona. I thank you. Africa my continent udaba liyaqhubeka. Umama nabazukulu bakhe nendodakazi yakhe ubhacele ini ubhacele izingane zakhe azesabayo okuyizona ezisolwa ngokuthi zikhiphe imphefumulo emibili. Sekukhona nokuthi nomphakathi usiyesaba ukuthi ungasumenzakalisa. Sesiyenzile ke interview njengoba uyibona into esenzekile seza la police station sazo report ukuthi amaphoyisa engazothi ke engavakashela lapha lokho ebabheka kwenzela ukuthi ke bengahlali behlale lovalweni. Mthombeni sengimfonelile ngamtshela ukuthi kunesimo la umama walaba bafana abasolwa ngokubulala usekubhaceni nezingane zamantombazane ezo4 encane kulezo ngane ina 4 years. So kubaleke ukuthi besuswe kule ndawo ngokukhulu ukusheshsha. Makusa nje kusasa kufanele abantu besuke la bengabe kule ndawo ngoba abaphephile emphakathini wangakubo abaphephile einganeni ngoba lenini ingane engazothi ayikaboshwa isagcwele amahlathi sagcwele amathafu. I thank you Africa my continent. U9 manje ebusuku sesiyidonsa ke sibuyela le endaweni thizeni.